Lusuku lwesibini namhlanje lwenkomfa engesifo esingubhubhane HIV and AIDS eThekwini. Iseshoni yanamhlanje izaqala ngensimbi yesibini ngalenjikalanga. Kuvabanzi ngemasekulindele namhlanje masiphosa intambo kwintatheli yethu eThekwini uSimphiwe Makhanya Inabe. Sim siyakwamkela ezindabeni emini nje sazise nababukeli ngokulindelekileyo kule nkomfa namhlanje. Lesa ngibingelele kwena bese ngibingelele nakuyena umbukeli ngalesikhathi ngisho impela ukuthi usuku lwesibili ke lwale ngqungquthela ebheka kabanzi isifo igciwane lengculazi kanye nezifo ke ezithelelanayo ngokocansi lapha eAfrika. Izolo ke lisa umnumzane uDavid Mabuza oliphini likaMengameli yaphinde abe usihlalo weSenate lapha eNingizimu Afrika uyivule ngokusemthethweni lengqungquthela. Nalapho ke khona izithunywa ebeyikhuluma zisho ngazwilinye ukuthi impela eNingizimu Afrika isihambe ibanga elikhulu emzamweni yalo ke yokuthi ke ibhekane nalesifo igciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobo. Uzokhumbula ukuthi iNingizimu Afrika ke ingamanye amazwe ke anesibalo esiphezulu kakhulu sabantu abaphila nalesifo. Kuleminyaka ke eyishumi edlule kuthiwa ke mningi noma sithi mkhulu ke umehluko owenzekile kuyikakhulukazi kulabo abaphila nalesifo ukuthi banikezwe phela imishanguzo yokuthi bakwazi ukuqhubeka ke nayo impilo yize sebehaqiwe ke ilesifo. Okuvelile ke futhi ikhona lokho ukuthi njengoba phela kuleminyaka emibili edlule kubheduke esinye isifo ubhubhane iCovid-19 lokho kuthe ke kwenza kube nzima kakhulu ukuthi ke ohulumeni bamazwe ngamazwe bakwazi ukubhekana negciwane esandulela ngculazi ngoba phela ke iCovid-19 sikhuluma nje namanje isawumisile wonke umhlaba ngenxa ke yesimo esibhekene ke nezwekazi lonkana. Bashilo ke ongoti ukuthi uma ngabe iNingizimu Afrika ke ingathathi elinye igxathi elithe xaxa ukuzama uxazulula ukutheleleka kwabantu ngegciwane lesandulela ngculazi, lokho kuzosho ukuthi ke iNingizimu Afrika izobuyela emuva empini ke yayo uma ngabe kuziwa ke kulesifo igciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi. Isithunywa lapha nase-United Nations sikubeke kwacaca izolo ukuthi emhlabeni wonkana balenganiselwa ku 7.7 million abantu abangalahlekelwa impilo kuleminyaka eyishumi ezayo uma ngabe amazwe engenzi okuhlukile ukuzama ukubhekana ke nalesifo. Uzokhumbula ukuthi besebebaningi kakhulu abantu abakwazi ukuthi kuhlengwe impilo yabo abaphila nalesifo kuleminyaka edlule, kodwa ukufika kwegciwane iCovid-19 kwenze ukuthi ke isimo sithi ukuthi sibe ngesibucayi futhi njengoba ke phela ke wonke amehlo abethe njo ekutheni ke izwe lizokwazi kanjani ukubhekana ke naleli gciwane. Namhlanje ke isaqhubeka ingxoxo lapha eDurban International Convention Center eThekwini, nalapho khona ke singacacisa kubabukela ukuthi ingxoxo ezenzakala njengamanje zenzeka ngobuchwepheshe besimanje. Uzobona ke emva kwami ngizosuka nje esithombeni ukunikeza umbukeli isithombe ukuthi kwenzakala njengamanje njengoba ubona umbukeli ukuthi abekho abantu abakhona la ngaphandle noma singathi izithunywa ezithamele lengqungquthela ngoba phela yenzeka ngobuchwepheshe besimanje. Uhulumeni walapha kwaZulu Natal uthathe isinqumo sokuthi cha, ngenxa yezibalo ezinyukayo zabantu abatheleleka ngegciwane iCovid-19 ubona kungcono ukuthi ke lengqungquthela isingathwe ngobuchwepheshe besimanje ukugwema phela ukuthi batheleleke ngalesifo. Ngawo ke u2:30 namhlanje izoqhubeka ingxoxo nalapho khona ke kuzobe ubhekwa kabanzi amasu uhulumeni bamazwe ngamazwe abangakwazi ukwasebenzisa phela ekuthenini ke baphinde babesekhaleni ke empini yokubhekana ke nalolu bhubhane igciwane lesandulela ngculazi kanye nengculazi uqobolwayo. Lisa ngibuyisela intambo kone goli. Nkosi kakhulu Sim, leyo intatheli yethu Simphiwe Makhanya uGumede sasaza ngqo eseThekwini.